Sizokia nabangasekho Sizokia nabangasekho Sanibonani, sithanda ukubingelela bonke abathandi nabalandeli benqola yevangeli. Siphinde futhi sinamukele kule video yanamhlanje. Sithanda futhi ukunazisa ngokukhethekile ukuthi sobe sinenkonzo yesilingi eSwaziland. Inkonzo yesibili ezobe ihostwe inqola yevangeli outside the borders of South Africa. Singakuthokozela kakhulu ukuthi ube khona nawe uzowitness amandla kaMoya oNgcwele njengoba kwenzeka eJerusalem ngelesa sikhathi sikababa uMpostoli uPetru. Njengoba bese sishilo inkonzo izobe iqala ngo-9 ekseni laphana eSinceni endaweni yaseSiphofaneni. If you wish to be part of the service, kindly contact the numbers on the screen according to where you are. Sithanda ukugqugquzela bonke abanesifiso sokuba khona enkonzweni ukuthi bangawakhohlwa ama-passports ukuze sizokwazi ukungena kahle border with no issues. For any more information, kindly leave your comment on the comment section and sizophendula ngokukhulu ukushesha. Siyabonga kakhulu.